Sawubona mbukeli, siyakwamukela. IKalamva Films nethimba sikwethulela umshado kaGugu Ntuli kanye noNkosinathi wakwaMchunu. Kanti lo mshado usukele endaweni yaseNseleni waze wayophelela eNgwelezane eNewtown. Ngicela ukukuthatha-ke mina mbukeli ke siyobona la kuqale khona endaweni yaseNseleni. Impi yamaXhosa uyilamle kanjani? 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 Impi yamaXhosa uyilamle Impi yamaXhosa Osamakoti sikulandile, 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 umakoti. Umakoti. Sizolanda, sizolanda, sizolanda umakoti. Umakoti. Sizomlanda umakoti. Sizomlanda, sizomlanda, sizomlanda umakoti. Sizomlanda umakoti. Sizomlanda umakoti. Sizomlanda umakoti. Buda sizomlanda umakoti. Sizomlanda, sizomlanda, sizomlanda umakoti. Sizomlanda, sizomlanda. Akunyakazwa, akunyakazwa, akunyakazwa. Okungokwethu, okwethu sikulandile manje. Thula mfethu. Okungokwethu sikulandile. Asihambi naye Jesu. Asisakweletani. Kunihlangabeze. Yeah. Khomba mfowethu. Boza makoti Ngapha. sikulandile. Boza makoti sikulandile wena. Boza makoti sikulandile. Sikulandile wena. Boza makoti sikulandile. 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 Awuphulile umoya wami lo muntu. Oh, setane bafoni. Thule bafoni. Usambeni uyapho Khona wenzani manje? Khona Uyadanu kabalawe kabala shihi kabalaba uyadanu kabalawe kabalaba uyadanu kabalawe kabalaba uyadanu kabalaba. Ngiyacela kumina muntu la. Akekho omunye engingakhuluma naye yini? Engingakhuluma nomkhulu. Nawe khokho. Wena ntombi yakwandlela. Kodwa sihambele sewufika kwaZulu bakubiza uqeshiwe. Iy'lungu zakho lawa lezo. Hayi, ngiyayikhipha-ke ingane yami Bangifuna bayithathe njengonkosikazi, bengayithathi njengentombi. Bangithathe njengonkosikazi impela. Njengoba ngisho ukuthi nembeke igama banimukele. Noma li-wrong, bobuye bahlale phansi naye kodwa yina ukhulume kabi. Sengithi-ke le ngane ikhipha kabusinga. Nabethola emzini kuthakatha, akothakatha naye. Nabephakele ngivayini akophakele ivayini zakhona asazi ukuthi uphilaphi impilo kodwa amukele into ezenziwa emzini engaba nesikhweleke indoda ngoba ibuke ebusuku ebese uyishaya indoda engabukeli athi akuthi ushaya umuntu laphayana emzini akuliwa emzini ngane yami nimthibe kuzo zonke lezo zinto madlaba siyabonga. Shezi, Msume, Shugas. Nadir. Namanga. Uphi umkhombi? Angazi. Umkhombi phela bathatha ibhokisi. Ethatha ibhokisi phela ngeke wazi ukuthi banjani wethini. Lama ngisinoza ungani isikhathi emina nje ngakudala ngihambile. Ukukhunjuliwe vele ngabo. Asibheke usawakuke Thixo. Thixo uyahamba umalume njalo hamba hamba hlala naye. Lalela esangweni phela uma. Babuza mina vele mase. Ufuna uvalelise asike isibaya. Asikho phela isibaya yiso lesi. Ngiyazi ngikhuluma la, ngihamba la. Bengikhuluma ngisuka impela. Bengihamba ngibodwa nabakithi. Ungizwile na? Ningasheshi, ningasheshi. Wesikhuluma ke. Hello? Yami. Bathi beshethe bazophume mina. Masibambezela thina. Abantu ababaningi. Nanku umkhonto usala. Umkhonto uyasala qobo. Thatha ngithi uyasala. Ngohlala phansi. Bakwenza kwaba ngokhomoya. Awushaya lapha ikhonile. Angena phambili. Songena kanjani? Nasi isikeke sisala. Athi ngifike la. Awufike phela. Awufika lapho uzame. Eh? Mangathi ngithi ngithi. Ngathini mangathi ngithi ngithi kanje kanje. Eh? Alright ke mbukeli, ngiyathemba ukuthokozele ukubona amazwibela lapho kuqale khona umshado phela omkhulukazi, umshado kaGugu Ntuli kanye noNkosinathi wakwaMchunu. Njengoba ubonile-ke mbukeli amazwibela lapho umakoti esephuma khona kwelakubo phela lasenseleni eselibangise eNgwelizane eNewtown. Ngicela ukukuthatha-ke mina mbukeli ke siyokhuluma phela naye umakoti wethu wosuku okunguGugu Ntuli, esichazele kabanzi ngosuku lakhe nanokuthi nje uzizwa kanjani namhlanje njengoba kuwusuku lakhe olukhulu kangaka. Yebo, igama nguGugu ngowakaNtuli isibongo, ngisuka endaweni yaseNseleni, ethempelini lakhona futhi eNseleni emfuleni ngaphansi kamfundisi uMkhabela nomshumayeli uMkhwanazi nomkhokheli uMadumo. Namhlanje size ngosuku lami lomshado. Ngiyafisa ukuthi usuku lami lingaba impumelelo, libe luhle noma libe neziginqiginqi, kodwa-ke ngiyazi ukuthi konke kaJehova akuhambi, akusheleleli, akubi mnandi. Khona la kufanele kudlule khona uNkulunkulu uma esuke ekuthesta amandla, ekuthesta ukuthi uqine kangakanani. Kodwa ngibonile namhlanje ukuthi ngiqinile kakhulu. Ngiyambonga umnyeni wami kakhulu, ngiyambonga, angazi ukuthi ngingambonga ngani. Ngimkweleta impilo yami yonke ngento akangenzele yona engeke ngayidalula ukuthi ngabe yini, kodwa khona ngiyambonga kakhulu umyeni wami uMacingwane. Ngithi uNkulunkulu akambusise, amkhulise, amgcine njalo, kuthi konke lokhu akukhiphayo kwande. Ngiyabonga. Mbukeli, ngiyathemba ukuthokozele ukubona umakoti wethu wosuku ebengeve emuhle futhi evunule kahle. Lolu suku ke mbukeli ngathi uthi kuyena luyohlezi lubhaliwe. Siyambongela ke umakoti wethu wanamhlanje. Cha mbukeli, mina nethimba sicela ukukuthatha ke sikubonise amazwibela la khona ke umakoti wethu esefika phela ekuseni kwaMchunu. Ake sihambe siyobona ukuthi kube njani nje. Abantu babili. Kanya wena. Hayi, seyihanga lela kulona igate inali la. Nifuza amanzi Yabo futhi bona bame kancane. Kuthiwa ibhokisi lihamba phambili. Baphi pho? Silale bhokisi sifuna ukungena saphula umthetho. Mkhulu. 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 Vele kabi. Vele umama lokho lokho. Vele kabi. Vele Vele kabi. Vele mama. Sesithwele ugodo olushumi ntuthu, sithwele kabi, sithwele umango longo lo, sesithwele ugodo olushumi ntuthu. Ikalamba Films.